Yeah, once upon a time in Soweto, sikhipha boma 1999 i-31st zika December ntwana yabo. Phethe intwana yami usibu siphandile siherezile. Sesithengile yabo manyama, abo majwalanyana, sesishoda ngesitashi yabo. So no sithathe sivukele eJozi mfana. Sibo ukuthi singakhiphana yabo. Yeah, so sika noma yabo stashinyana izinto ezintsha. Yabo, so sibangele. Bafana bakithi kunini ngintshela I'm ready for war. Sebridge winsimbi selfasi wibhuthi now bring it on. Phezu komjaji namanye amaphanda sikhombe ju. Sifuna ngobuningi sifuna ngenkani. Khola ngotho ngikubrijela umnyango sekusetshawa dlala mkhwenyana. Para sokubona twele makhanana. Simelelo umuntu lona mfana. Asika kunini ngifuna mfana ukufika ku100k ka. Kawona sekuva kungani kawalanga. Ngihamba kubo 80k mfana. Okay. I'm gonna share something customer every day for 30 days. For 30 days. Yeah. Mara ngaspana ngayibiza ngathi mabili. Kasiton. Hayi phela sithi sozobiza umfethu yakuthola mina ngishaya kasiton. No. Yes manje. No. Danke. Oh, I'm just singing the manje. So this is support. I'm talking for the Casiton. You're supposed to put these things. There's no rest. So yeah, what's the it's about intensificationalism. I am back again with another Banger. banger.